Ngibabingelele abalaleli nababukeli boMzansi podcast. Igama nguMzwandile Kwamsana njengoba nazi. Bese ngithi sicela ukubonga-ke kubo bonke abalandela leli page nabalayikhayo nabakhomentayo. Kubalulekile ukukhomenta ngoba kuwe kusikhulisa ebandla emsebenzini esiwenzayo. Siyabonga kakhulu. Bafowethu la ngibhalelwe uSipho, uthi uSipho Kacele. uSipho ukhala ngokuthi engathi udadewabo azalwa naye uyamnuka umnuka ukuthi engathi impela uzama umusa kwagoqanyawo, ngoba phela yena uSipho wayephunyelwe iy'mali ezayishiwe ubaba wabo amafa. Kushuthi kunenkece enkulu eyaphumela uSipho manje engathi udadewabo-ke hhayi umfuna otholeni, kodwa-ke angithandi ukuthi indaba ngande ngayo. Ngcono indaba kube umnini wayo bandla oyikhulumelayo sizwe kahle. Le ndaba ungayithathi-ke kancane ngoba i-serious ngempela i-serious. Uma uyizwa nje indlela ayisho ngayo, hhayi phela ukubulala umuntu icala elinzima kabi, kodwa ngicane ngilandeleke silizwe lolu daba. Ngiyabonga. Babukeli bami-ke nje kade ngithembisile-ke ukuthi soke simcele-ke uMpokamagaye eze azosilandisa udaba lakhe. Mpokamagaye, nguMzwandile Kwamsani isibongo, ngiqhamuka kuMzansi podcast. Igama lami nguSipho ngowakwaCele. Ngibonge nje ithuba nami engilitholile lokuthi ngivele nami ngikwazi ukuthi ngizikhulumele enkingeni enkulu engibhekene nayo. Hhayi bayasho-ke lana uma ukuthi awubhalile uyakhala la, ukhala ngosisi wakho, uthi usisi wakho angazi. Ngicela-ke uke utshele ababukeli bonke boMzansi podcast ukuthi ngempela udaba lakho luthini. Indaba injena-ke, okusho ukuthi sinosisi siyalamana. Usisi wami lo mina omdala, yena ungilandela ngemuva. Ubaba uwumuntu nje obesithanda njengey'ngane zakhe, sikhula phambi kwakhe, sifundisa kahle. Wayesevelelwe umshophi-ke ubaba, wayesedlula emhlabeni. Nhlanhla leyo kusisi naye wazitholela umuntu omthandayo, wamgana, balobolana, kwaba kuhle kwanjeya. Inkinga-ke seyivela sekuthenini-ke ubaba konke abenakho wavele wakubeka emagameni ami. Sengiyezwa-ke ukuthi hhayi impela impilo enginayo isibaliwe. Usisi ufuna nje ukungiginqa phansi ngoba phela naku ufuna naye ukuthola kulokhu engishiywe nakho. Hhayi kuyazwakala bhuti, kuyazwakala bhuti, kuyazwakala. Right, uthi wena usisi wakho ukufuna utholeni? Yini ekwenza uzwe usho njalo ukuthi ukufuna utholeni? Wenzeni le ngaka? Cha, impela njengoba nazi nani ukuthi phela uma unomuntu omthembile uyaye-ke uhlale phansi uxoxe naye, nixoxe zonke izinto. Okusho ukuthi naye uthe uma exoxa nalowo muntu axoxa naye, kanti vele lowo muntu uwumuntu ongenaso isifuba. Ngeke-ke ngiwadalula amagama abantu. Mase kwisimo sinje igama lomuntu liyicala. Kodwa lo muntu ukhulume waze waqinisekisa nje impela ukuthi hhayi, usisi uyangidinga. Eyi, wena umuntu okuvakashe kodwa emzini wakhe-ke lo sisi la ehlala khona, noma nawe uy'hlalela wedwa nje? Noma ngingayi khona isikhathi esiningi nginako, kodwa ukuthi nje ngifone nje ngizwe impilo kusisi, yabo. Uma kuwukuthi-ke ngidlule ngakhona ebese-ke ngicela ukuthi ngingene phela ngibone noSibari, yabo. Kodwa uma ucabanga nje uma sithi-ke siyamhamba-ke manje siyomkhonfranta-ke, siyombingelela, sithi soyibheka, somchazela, uwumuntu onjani, uzithatha kanjani? Eyi, yena noma engingamazi ewumuntu ohlanyayo, uwumuntu nje onomoya ophansi bandla, okwaziyo ukuthi akhulume nabantu. Ngibe nokumangala nami uma ngizwa ukuthi, awu, usisi wami ngimthanda kangaka ungifisela into embi kanje. Usakwenze kwayikanye lokho? Ngizwe nje kanye ngase ngiba buhlungu. Akukho ezinye iy'nsolo mhlawumbe ongathi umupha zona wakwazama mhlawumbe ukuthi akenze into enjengaleyo? Yilo muntu nje kuphela okutshelile? Yilo muntu nje okhulumile nje engizwe ngayo. Wena uyamkholwa lo muntu? Indlela akhulume ngayo ingenze Cha, wena ngakholwa. ngokwazi usisi wakho Njengisho nje ngimangazile nami ukuthi usisi wami ewumuntu olunge kangaka. manje bofuna siyomkhonfranta-ke, sike siyombuza ngoba Bengifisa nje, awuyikholwa lento oyizwayo. yebo, akasikhulumele naye. Hhayi, ngiyazwa. Ngiyafisa impela kube njalo. Hhayi, babukeli bami,
Ngicabanga ukuthi ngizwe kahle bafа uMagayi echaza indaba ukuthi hhayi akaxabene nosisi wakhe ofuna nje kuphela ukuyokuzwa ukuthi ngabe kuyiqiniso lokhu akuzwayo. Ngiyocela-ke sihambeni naye uMagayi-ke siyobheka usisi ukuthi uyofika siphathe kanjani. Cela ningilandele. Ya babukeli bami ngiphinde nginibingelele-ke kuMzansi Podcast. Sesimcelile-ke usisi wasijoyina wafika la. Sisi, igama nguMzwandile ngwakamsani. Ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast. Ngihamba nobhoti la uMagayi ngicabanga ukuthi uyamazi. Yebo, ngiyamazi. Uyamazi. Sisi la ubhoti lana kunodaba athanda ukuthi azolithula la kuwena. Engathi udaba olungamphethe ngempela kahle kodwa-ke angithandi ukuthi ayikhulumele. Njengomfowenu mhlampe-ke kungcono uma ngabe eyikhulumela yena uyabona. Hayi bhoti Magayi, hhayi nangu udade lana. Ngicabanga ukuthi usungaliqala udaba ulibeke. Uyaphila sisi? Unjani? Ngiyaphila nami. Kunodaba la olungangiphethe neze kahle sisi, njengoba wazi nawe sakhula ndawonye, sikhuliswa abazali besithanda abazali. Kodwa-ke sekungiphethe kabi ukuzwa ukuthi-ke njengoba ubaba wasishiya emhlabeni, kwase kuba nokuningi-ke okwasala ngakumina. Sengizwa into engibuhlungu ukuthi usisi wami ungifuna ngilele phansi ngoba usisi kunezinto azidingayo ezasala kumina ekufanele ngabe ubona ngazi usisi wami kwakufanele sisale ngakuyena. Manje ayingiphathanga kahle lento, ibuhlungu kumina. Angizoyenza kanjani kodwa into enjalo ngibe ngisemzini wami ngihleli kahle ngifuna izinto kuwena, izinto ezingakuwena. Ngangizobe ngiyenza kanjani nje into enjalo ngoba uyazi ukuthi ngihleli kahle nasemzini wami. Nomyeni ongisaphothayo ngakho konke. Ngingayifisa kanjani uyazi ukuthi sikhule kanjani nawe. Yabona sisi, kuye kube buhlungu. Le nto oyikhulumayo uyithathelaphi? Kuye kube buhlungu kwesinye isikhathi ukwazi ukuthi uyathandwa mese uthola ukuthi ekugcineni lo muntu oyitshela ukuthi uyakuthanda uyena kanti lo osefuna ukuthi akwenze kambi. Ngoba indlela engizwe ngayo, ngizwe ngomuntu nje futhi onizwana kakhulu naye, hlezi nje nindawonye nje naye ukukhuluma kwakhe abengakona ukuphahluka. Ubexoxa ngoba ubefisa ukuthi angitshele ngoba kwayena akaphathekile kahle. Akakwazanga-ke ukuthi akutshele ukuthi isifiso sakho siyinto engalungile. Wayeseza kumina-ke wazongitshela. Kodwa nawe-ke sikhule ndawonye, uyangazi ukuthi ngumuntu kanjani. Ungangicabangela into enjalo? Ungangicabangela into enjalo? Uyabona sisi, ngendlela engikuthanda ngayo besingaziyeli ukuzolwa, bekuwukuthola nje iqiniso ukuthi lento esingene ngendlebe kumina iyona na. Hayi bhuti, angisoze ngayenza into ekanjalo. Uyangazi ukuthi ngumuntu onjani, umuntu ophansi, ongazwani ukukhuluma. Ngeke ngize ngikucabangele sisi uba u-2, sisele siba u-2. Ngingakucabangela ukuthi uye emgodini kuba yini? Ngubani? Ngokuthi mhlawumbe ngimhobholo wonke ngibe nginakho konke engikudingayo. Uyazi ukuthi uma kuthiwa benginawo amandla bengizothi ake simlande usisi lo umngani wakho ongithiphisile. Kodwa-ke angeke ngikwazi ukwenza lokho ngoba wena uzobe usumbuka njengomuntu okwenzela phansi, wena ukhipha iy'mfihlo zakho. Wazi ngani ukuthi mhlawumbe loyo muntu uyaxabanisa uqhatha umndeni? Into edala Ebona ukuthi indlela esizwana ngayo nendlela esibambisene ngayo. into edala ukuthi Umona ngibe uyawazi. nesiqiniseko salento engiyishoyo Mhm. indlela naye phela abelibeka ngayo udaba ngesikhathi engichazela. Ulibeke kanjani? Cela ungichazele. Uyambona umuntu uma ekhuluma amampunge, uyambona umuntu uma ekhuluma into anesiqiniseko sayo. Umbona ngani? Umbone kanjani? Uyangibona Ukuthi mina, lonto leyo uyangibona mina njengoba ngikhuluma manje. Mm. Uma ungibheka Ima-ke uma ngabe ngangifisa ukuyisa lapho-ke yini osuke wayisola-ke cha, eyakuyenzeka?
Ngempela ake ngingene emativini la bhuti Makhaya. Makhaya, usisi wakho lo angithi. Yebo, Wena into oyitshele umuntu nje wasubhalela thina. yebo, yebo. Ukuthi la makhaya isuke sayithathela phezulu lento ngoba indlela osuke wayibhala ngayo akuyona ngendlela oyisho ngayo. Mm. Uyabona? Wena uma uthi wena umnuke kanye nalowo muntu wafike wayixoxa into eyenzeka kanye. Mm. What if ngempela kayenzanga udadewenu lento? Cha phela angithi njengoba nami ngibhalile nganibhalela, bengidinga lona usizo lokuthi ngilithole iqiniso ukuthi kuyikona na. Kodwa-ke njengoba yena ethi cha akukona, akusekho lula-ke kumina ukuthi ngibuyele kuloya muntu loya okuwuyena mqali wendaba, ngoba uma ngase ngithi ngiya kuyena kuzobe sengiqeda ubungani babo. Sisi, nginesifiso la ngendlela esekuyiyona, sekungazi ukuthi kunengxabano evelayo. Mina bengayimisele ngokuthi ngixabane nawe dadewethu, into ebengiyidinga iqiniso. Ngizocela ke sizame ukuthi sixhumane naye umngani wakho lo, ukuze ezokwazi phela naye ukusikhulumela ukuthi cha bhuti angikushongo lokho, noma athi cha bhuti Angifisi ukushumisa. awufisi ukuthi simazi. Angithandi. Yabona-ke uma ngabe uthi asingayi kuyena singaxhumani naye, unginika omunye umcabango mina wale nkulumo Ungafisa esikhuluma ngayo. kanjani ukubona umuntu ozama ukungiqhatha nomndeni wami? Cha phela angithi uma esekhona uyena ozokwazi ukusho ukuthi hhayi ngiyayazi lento akhuluma ngayo ubhuti, noma athi lento akhuluma ngayo ubhuti Njengoba angiyazi. mesengishilo ukuthi angithandi nokumazi. Okay, Kodwa mhlawumbe umuntu oyedwa kuphela ongamlanda noma mhlawumbe babili. cha uyedwa nje yilona nje okuwuyena owayengihlebela naye. Kuneshow ukuthi hayi Yebo, bamlanda umbeke la afika ngingamlanda ayisho ngimbeke la afika sikhulumele naye. ukuthi hayi ukufuna yakho And wayekhulume nangeplan mhlawumbe ukuthi uzokwenza njani. cha Yikona. akakunabanga kakhulu, Mhm. washo nje loko nje angitshela kona ukuthi angiqaphe ngoba phela usisi wami lo owumngani wakhe, Nawe wamthemba ngokumthemba futhi lo muntu wayekutshela. indlela ayebeke ngayo Futhi vele uyamthemba. yakhombisa ukuthi uyayazi into akhuluma ngayo. Wena sithi singamlanda kodwa. Njengoba mesengichazile futhi ukuthi angidingi nokuthi ngize ngimazi lowo muntu. Umuntu okwazi ukuthi angiqhathe nomndeni wami. Angidingi nokuthi ngize ngimazi. Awu. Kodwa phela ukumazi la ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuzobe kukhipha wena nawe ukukhululula uthole iclosure ukuthi hayi cha shuthi awazi lutho ngempela ngithi uzosho ukuthi awazi. Angithandi umazi. Angithandi. Sithi singamlandi. Angidingi nje noma ngimazi. Kodwa wena umfuni ukuyisa ubhuti wakho kwagoqanyawo. Hhayi, ngeke ngize ngiyifise leyo nto umntakama, umntakababa, umuntu engakhula naye. Ngingafisa kanjani Shuthi amampunge nje. Amampunge lawa. Ake ngibuze la mtakama, wena into edala ukuthi uthi asingamlandi yingoba usixabanisile noma yingoba usaba ukuthi kuzovela amaqiniso? Hhayi, ingoba uyangixabanisa nomndeni wami. Okay, Mhm. okay. Kanti uyazi ukuthi uma kuthiwa bekhona ubuzokhululeka nawe, nami bengizokhululeka ukuze sithole iqiniso. Ikona okungcono ukuba ngigcine ngingamazi ukuthi uba. Mhlawumbe ikona okungcono. Kodwa uyabona ukuthi usala umsolwa-ke la ukuthi engathi ngempela khona okwaziyo. Akukho kodwa mina ngikwazi ngenhliziyo yami. Akukho okwaziyo. Awufuni ukumusa kwagoqanyawo. Ngeke mina bhuti wami ngikwenze into ebuhlungu, uyakwazi lokho. Uyakwazi lokho ukuthi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Okay, macele ngeke nami nje ngibuze kuwena, mase kunjena-ke wena ufisa ukuthi siqhubeke siphile kanjani? Siqhubeke siphile njengenjwayelo. Ngizophila kanjani nomuntu engingamazi noma uyangithanda noma akangithandi? Akukho lokho bhuti. Yini engangakukhombisa kwena ukuthi angikuthandi? Nazi nje iy'ndaba Ngoba zivela, siyaxhumana futhi nawe ndeni sihlezi sixhumana. nazi nje iy'ndaba zivela and wena ufuna ukuthi kulandwe lo muntu lo azokhuluma la. Angifuni ukumazi. Okay. Angifuni ukumazi. Akusho ukuthi wena u-expect ukuthi nje Kodwa yena uyazi ukuthi useyazi angithi ngoba phela showcase uzoyibuka lento abone ukuthi hawu nanka kukhulunywa ngami. Manje akasangithembi ubhuti wami. Kodwa uyazi ukuthi naye lo mphikelayo uzobuka manje abuke la ukuthi awunaki sekukhulunywa ngami lapha akithi uzofuna ukusa la. Wena ubona ukuthi kufanele eze ngempela la ukuze nawe phela ubona ngathi uclean. Angithandi. Awuthande. Angithandi ukumazi. Urathi nalowo ngiqambula amanga akhe la ekhona. Angithandi nanokumazi.
Ngeke ngize ngimbulale mina ubhuti wami. Wena Ngeke awufisi nje ukuba ngimcabangele into nemibuzo embi. nje ozoyibuza kuyena nje, umbuze la Hhayi, njengoba ngisho phambi ukuthi kwabantu la. angithandi ukuthi ngimazi lowo muntu. Angithandi. Lona leyo nto leyo finish. Okay, okusho ukuthi-ke isiphetho siphesa ngokuthi asisathembani ngoba Ungangithemba kanjani? mina Ungangithemba kanjani? bengikuthemba kodwa manje mase kukanje sekubuhlungu manje ukuthi sekunzima ukuthi ngiqhubeke nokukuthemba manje, uyayibona le nto sisi? Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi ayikho into engingayenza kuwena ebuhlungu. Lokho nje ufuna ukukwazi ngiyakuthanda njengobhuti wami. Ngeke ngize ngiyenze into ebuhlungu kuwena. Dadewethu, sekunjena-ke manje kunje, akusajiki akusabuyela emuva. Mina-ke njengokwenza kwami uma ngisuka la ngiya straight e-police steshi ngiyoyifaka i-protection order manje, ngibachazele lonke udaba ukuthi whatever happens empilweni yami iy'mpendulo zonke bazozithola kuwena. Okay, shuthi uma kuthiwa kukhona inkinga oba nayo ekuvelelayo, shuthi kuyothusa mina lelo cala njengoba uwumuntu wena uhamba amaklabhu. Shuthi uma uvelelwa inkinga njengoba uhamba ubusuku, lelo cala shuthi liyogcina ngakimina? Shiya-ke indaba yasemaklabheni sis. Indlela osuyichaza ngayo? Indaba yabantu engihamba nabo nje abakaze bangithembise ukungibulala. Mina nje Angisho kanjalo. ngiya ngqo Iy'ndlela zobusuku kwenzeka emaphoyiseni noma manje, yini. ngiyobatshela manje ukuthi nje makwenzeka okukhona okwenzakalayo beze kuwena bazoyithola Ngibuza ukuthi impendulo. njengoba uwumuntu wena ohamba iy'ndlela zobusuku, uma kwenzeka nje inkinga endleleni noma ngathiwa ubanje umuntu inkunzi, shuthi mina kufuneka ngithwale lelo cala Uzolithwala ngenxa impela yokuthi dadewethu, wena ulalela umuntu ozama uzolithwala ukuxolisa umndeni. impela dadewethu and akukho okunye engisazokwenza futhi kusuka manje, uzolithwala impela lelo cala. Ayikho inkinga bhuti wami, ungangithembi. Okay. Hhayi-ke babukeli boMzansi Podcast, ngicabanga ukuthi nizwele udaba la ubhuti-ke uvale ngokuthi athi hhayi uzosuka la ayokwenza i-protection order ngoba akasafuni lutho kushuthi ezohlanganisa yena nodadewabo, ngoba nodadewabo impela engathi hhayi uyaliphika lolu daba. Kodwa-ke asazi mhlawumbe akazi lutho nangesekhala, mhlawumbe asithembe ukuthi akazi lutho bandla kushuthi uyasukelwa nje ngento angayazi. Asazi balaleli bami, isisombululo ngicathi asisitholanga la, kodwa-ke eyi hhayi asazi. Amanga achaziwe azwakala kangcono iqiniso elingachazwanga. Ngicabanga ukuthi sobonana ngokuzayo. Ngiyabonga kakhulu.